Ngibingelela kubabukeli besoshangane TV emakhaya. Babukeli ke emakhaya ke njengoba sasimthembisile ke. Sekunjalo ke babukeli, makube njalo. Namhlanje ke babukeli besoshangane TV. Sithi asiphathe okuhluke kakhulu. Esike sikubone abantu abahlukahlukene befika phakathi kwaleli khaya benazo lezi nkinga zibakhungethe ezahlukahlukene. Sithe namhlanje asikhulume ngale nkinga yelumbo. Ilumbo ke izimo ezihlasela umuntu esuke kuyizimo ezahlukahlukene. Namhlanje ke sigaya insizwe yelumbo nansi la. Insizwe yelumbo le. Lensizwe mayakhiwe yakuyagqilaza kakhulu lo. Kunamathambi ilwana angenayo. Kunezinyoka ezingenayo. Lezi nyoka ziyaqulwa kushiswe kufakwe nalezi impande. Kucadwe ngodengezi kubuye kuyongifaka uvuka kuvuswe. Kwetsheni gaywe etsheni phasi. Sekucolwa ke manje ukuthi kufakwe le mabhodleleni akhona. Ngiyani izibona nomuthi kwali ilumbo leli sizokhuluma ngalo ngoba sikhuluma namhlanje sikhuluma ngelumbo. Abantu abaningi bafika la bexakwe lezimo zamalumbo. Ilumbo silibona ukuthi likabi kakhulu. Uyalibona ukuthi likabi liqhwakele lingenhla kakhulu. Liyabahambisa futhi abantu abaningi lelumbo leli. Leli lumbo ilelumbo leli lokuvela umilwe into la. Uvele kumile lento ibisigaxa esikhulu la. Ngaphansi okunye kumile la. Esiphundu la umuntu ufika usenelunde likhulu lento sikhulile. Ilona ilumbo libona ukuthi hayi lifikile impela. Umfana futhi kesho njalo leminyakeni kuthiwa umfana ungaqinisi kahle etsheni phasi umfana futhi yabona ukuthi lingakuhlula umuntu agqigqe kuwena ulwa naye azagcine seshayelwa lomndeni wakho ukuthi hayi selimehlulile usehambile emhlabeni. Ngifuna ukuthi ukhuthale nakuwena wena ogaya umuthi wena nyanga anyuka amasokisi mawubhekene nalolu lumbo. Lolu lumbo ngilona elikabi kakhulu kulamalanga iqeda abantu kakhulu abantu abafika la ekhaya bafika beshawa ilona lelo. Mase seyikhule kakhulu lento seyinkulu ugcina nawe somthethisa ukuthi hey bungasukumi ngani ndoda lento esaqala ngoba lento iyaxwayisa mayisaqala. Uyezwa lento kuyashoshozela kulume. Kuyaluma ngathi kunameva amancane akhona la. Ukhwaya kubone sengathi kuyakhula. Ilafu usukume khona ke mawuthi nawe lo simo siyanginyonyobela yabothi ayiyeza lento seyinesigaxana esikhona. Siyiphuthume lento ifuna ukuhlangatshezwa ngenhlanga. Hlangatshezwe ngenhlanga kushawe neshunqiso makhona lezitshompo isitshompo lesi sakhiwa ngevaleni lengungumbane. Untshompo ngalo ucotshozwe kulensizwe untshontsho lento yokubulawa. Ugcatshwe ukhishwe igazi. Mawukuthi lento ivuthele umuntu ongale uyayiphosa sikhiphe legazi kube nendlela ethizo kuyivala lento ukuthi ingabe sabuya ize kuwena. Izona ke isimo ke sizokhuluma ngazo namhlanje siphethe lensizi le yali lumbo ke lelumbo ayikhethile ukuthi lelumbo leli ngikhuluma ngalo. Khona abantu abashawa ngamalumbo ukuthi avela khukhumalele unyawo likhulu. Bengathi unyawo lendlovu. Iyasiza lensizi kakhulu ke kulozo zimo ezinjalo. Iyakhothwa. Lensizi uyakwazi ukuthi bese etasini lakhe igade mawuthi usebenza nabantu abayizigango baziyo ukuthi hayi labantu bahlale baneqise imeqo babe nokunjikjela ngenduku banekhafule. Lensizi uyayiphatha nje bese edosheni bese etasini lakho kuhlele kugadile. Mawuza ukuthi awuzizwa kahle uyakhotha. Ngibona ukuvikelayo nje wakufakwe lezilwane eziziqhwaga nalamakhubala namandla ukuthi uvikeleke ukuthi mabethi bayakushaya ungashayeki. Nalamalumbo lelo thola ukuthi ulale nomuntu wesifazane ocushiwe. Lo muntu wesifazane uthulale naye ngakusasa sokuzwa lenkaba iyadoseka inkaba isisu sesigcwala umoya nasebusuku uphelelwa ubuthongo. Uyezwa sekuhlaba nalenhlavu zamasende zihlabene ngathi zihlaba inayisi noma lesesinye isigaqa sesiyabaleka sesende sifuna ukuthi sinyuke sibe ngaphakathi ungabe usasizwa kusale sodwa. Iyalekelela kulozo zimo ezinjalo ezahlukahlukene. Nalezi bhobo lezi uthothi khona ukubemeza ngesibhobo ushaba isibhobo siyajuqa
noma uvele ushawe ikhanda sekunezikhathi nje ozaziyo ukuthi ngesikhathi esithile ngizophathwa ikhanda. Umunye usehleze ephethe le Green Bar esikhwameni sakhe ukugade ukuthi makuthi iyasuka lento akhothe yona lensiza ikilwazi zonke lozozi inyazangoma nje linzima ukuthi nje into ethi yakushaya ibuyele emuva nento ethi iza kabi kuwena iyakusiza. Uyakwazi ukuyigcaba, uyakwazi ukuyikhotha, uyakwazi ukuyifaka emanzini afudumele uyigoqoze ngombese uyiphuze. Ilwa nazo zonke izimpi ezahlukahlukene ezihlasela umuntu ezikabi sithiya sikhulume ngako lokho. Lembiza le lo muthi umuthwali ilumbo nawo. Labantu la uthothi uvalekela ukuthoyiletha etoilet uya ngokuchatha iyamsiza kakhulu. Nalomuntu othothi uba nenkwashe emzimbeni engathi unyonyobelwa istroke le nduku ivula lemithambo yakhe iqaqa yonke into eyisibophe emzimbeni wakhe uyayiphuza. Iphuzwa ngespoon lembiza. Ayikho ke mnandi imbi na kodwa ayimbi kakhulu. Kodwa ayimnandi yona imbi. Bakhala bake bayithathe bayisebenzise kodwa bayajabule egcineni ancoma umuntu athi hayi ingisebenzele uphuza nje ispoon esingangale sokudla. Akushukuza qala ishukuze eqala. So thina bespoon uyaphuza. Iyalekelela kakhulu ezimeni ezinjalo. Yizona ke induku esiniphathele zona ababukeli namhlanje osukwini namhlanje sigayile njengoba sasinithembisile ukuthi makukhona okusho sigayile sizole sivela sisho ukuthi hayi nakhe ngigayile osukwini namhlanje. Ngizoyibona inombolo iyona legijima le screen. Sesicela ababukeli ngokukhulu ukuzithoba ni subscribe nase page ukuze siqhubeke njalo makukhona okusho sigayile sivele sisho ukuthi hayi naku okusho sigayile. Makube njalo.